Siyabingelela, obingelelo baba udokotela ubaba wesizwe, ubaba ojabulile, umfana omuhle njengekhehla mlungu. Namhlanje sivakashele ubaba uGamede socela ukuthi abingelele. Ngibingelele kubaba udokotela ngiphinde ngibingelele nakubabukeli. Umavuso lo wavusa imnotho amanye amadoda wangabantu abazalutho. Dawo siyabonga kakhulu khehla. Lana usiphathele umsebenzi omuhle uthi lento engiyiphethe eyabantu ababashimile kuphela. Akusichazele khehla uthini baba? Baba udokotela la ngikhuluma ngeshumane nje. Ishumane kuningi ke khona singakwazi ukushela. Ishumane nje umuntu nje ongakwazi ukukhuluma nomuntu wesifazane. Okay. Kodwa unalo uthando. Usuke nalo uthando. Unalo yena uthando inkinga. Usho ukuthi uqonda ukuthi ongenayo inhlanhla kubantu besifazane. Akakwazi ukushela. La siyakwazi ukuthi sikwakhele induku. Sikwakhele induku. Esikakhulukazi futhi mawumuntu ozothola ukuthi khona kunjalo. Ufisa umuntu onemali. Ufisa umuntu onemali mhlawumbe nje ukuthi uthandane nomuntu. Ume izumba owesifazane. Mayine imali kodwa. Enze ufuna imali. Okay. Mawufuna imali nje mayizumba vela amazumba asegcwele vele siphila nawo. Anemali futhi. Uzwile lokho ukuthi ku TV ebusuku ukuthi TV bengayibuki mina. Ayina mazange ngiyibuke. Kuthiwa abantu besilisa sebezohola o350 ukuthi bashaya amazumba. Namazumba asezoholela ukuthi angamazumba. Indaba ngikhuluma ngabo ke la. Sebezohola umuntu ayizumba hamba obhalisa imali yakhe empesheni. Kusho ukuthi u700 mabili. U350. Usho ukuthi ubone ku TikTok kuthiwa amazumba asezohola. Noma usho ukuthi ubone ku Facebook uzosho ukuthi ubone. Uzosho ukuthi ubone kodwa kusho ukuthi uthina lapha. Ungasho ukuthi kusho ukuthi azaye sisho thina. Kodwa kuthiwa sezohola nje hayibo. Musha izumba u350 nezumba sezohola. Mawubuza lonto uzosho ukuthi uyibone ku Facebook. Facebook nje. Uzosho ukuthi akunalo idatha ngiyibheka nami lo. Yeah, bayithola kanjani into bebeyifuna? Ngikhona ngiyatholakala. Ushimani? Ngikhona ukuthi basiza. Obeyithi uthi ukhona ukhona ushimani? Hayi ubani? Iwuthi le bayithola kanjani lento? Ubani? Angisole ishubani. Ubaleke lokhona. Hayi lama ngeke ngikholela ukuthi ngishibani. O350 bayatholakala. Hayibo. Uyabona manje la line o350 asezayiza ukuthi siwanake kakhulu uThawu. Nale ndodila. Hayi ikholela ushimane nje. Lento kusamele ukuthi sifundise ngayo ayidlalwa induku ebaleni noma egcekeni. Ubufuna ukuthini abantu? Baba udokotela khona abantu into abayenza ngokunganaki. Ngokunganaki nje ngoba kuyakubalekile ukuthi ekhaya kube khona umuntu omdala olokho ekhuza nje yonke into esuke yenza egcekeni usuku nosuku. Alokho ekhuzile ngoba kuze kuningi okwenzakalayo. Ngiyalenganisa nje kuzoba mhlawumbe khona la kucacwa khona ziyawushaya ngeweekend. Mase sekunamabhungwana la ekhaya. Kuba lula nje ukuthi bavivenye induku egcekeni. Baze bavikisane. Bakhohle ukuthi lezi zinto abasobe beziphethe kusoye kuyizikhali. Kuyikhali zendabuko. La ekhaya kaze kubikwe empepheni ukuthi kuzophakanyiswa izikhali kuzoba nomcimbi. Umcimbi nje le kwesinye isigodi mhlambe le dazeni noma le bazeni. Nina seniphakamisa izikhali la. Bese ninganaki futhi. Niziphakamise mhlawumbe kuze kube khona oshaya kodwa nisuke nisegcikene nivivinye induku zenu. Laba abantu labaya abadala basuke bethukuthele beganonwabo. Asiphakanyiswe isikhathi. Asiphakanyiswe isikhathi egcekeni. Uyazi ukuqhuma noma ukumila kwemvukuzane emva kwezindlu lokho kubika amanzi amnyama emndenini. Ubufuna ukuthini la khehla? Isike sabatshena kulesonto eliphelile. So kethi futhi ake ngiphinde ngizama ukuthi la ngesonto. Ngesonto. Wawusebenza ngesonto? Cha ukuthi wena watshela ngesonto. Ngafika la ngazonje. Ngajika. Ngasho lokho kuphela ungekho. Awuyicacisa lento khehla. Lento yemvukuzane abantu abayinaki. Lento yemvukuzane imvukuzane yamila emzini womuntu. Ayinayo into embi. Into embi ngayo ayingamile emva kwezindlu.
Okay. Maye mina nje ngaphambili vele ngadinela kulinywa khona. Kuyenzeka ukuthi idlela amazambane akuyona into eyinkinga maye ngaphambili. Ngemuva. Manje umuntu onalenkinga ekhaya ethi lento ishoyo baba Mavuso sinayo inkinga yemvukuzana. Njengoba uthi izimila izimba ngemuva. Ungamsiza njani? Khona indlela okumsiza? Ngizomsiza ngoba phela le nto kusuke kuumuntu nje osuke khona emndenini osuke ephehla amanzi amnyama. Umuntu osuke vele baguqulela izinto zakho. Ngikhona ke mina ngoba uMavuso uthi ngibalungisele. Okay. Impohlwa kwaGamede ayihlali ngasemsamo, ayihlabi futhi nokuhlaba. Ubufuna ukuthini lana? Bengisho nje ngqo. Bengisho ngqo baba udokotela ukuthi impohlwa kaGamede asinayo. Ehlala ngasemsamo. Okay. Ayihlabi futhi. Ayihlabi, ayishisa impepho, ayihlali ngasemsamo. Impohlwa ke leyo kaGamede asinawo umuntu. Mhlambe kwezinye izibongo ke. Kungenze. kaGamede nje impohlwa ihlala ngasemnyango. Yazi khona ngicabanga ukubuza ngani noma ngakubuza yini? Ucabanga ukungibuza? Usacabanga manje noma usuyangibuza? Ngithi mina khona ngicabanga ukubuza ngani noma ngakubuza yini? Ayo ngabuza umuntu. Wena ngicabangani? Mina ngicabangani manje? Into engiyicabangayo nje. Engithi uyangibuza. Ngibuza ukuthi yazi khona ngifuna ukubuza wena manje isoza ngaphazamisa khona engiyicabangayo. Ngiyacabanga nje nami. Manje usho ukuthi ngiyaphazamisa ukubuza nje usacabanga. Ngiyaphazamise. Wena ucabanga ucabanga ukungibuza. Ngithi nakuni wena into engikubuza kodwa manje kunento engiyicabanga noma wena ngeke kubuza yini? Lento oyicabangayo. Ungiphazamisa? Wena ucabanga ngani? Uzophazamiseka ende nami ngiyacabanga. Usacabanga? Ngiyacabanga manje la. Uzoqeda isikhathini? Ukucabanga. Uma sengenza phela. Engithi lento engiyicabanga kufanele ngiyenze. Uqeda kwami ngizokwenza. Uyacabanga njengamanje? Ngiyacabanga manje. Mawungifonela uyangiphazamisa. Ukusho ukuthi mengikubuza manje uyangiphazamisa. Kule nje ucabangayo. Kanti ucabanga ukuqeda nini? Cha yazi baphela manje. Khona ngifuna ukubuza wena manje. Khona lento engiyicabanga ngiyacabanga ukuthi mayithi ngiyakubuza lento ngizosuke ngiphazamiseke. Ngikakubuza ukuthi wena ngingakubuza yini? Ngiyakuphazamisa nami ngoba ngiyacabanga phela. Ngihlale ngicabanga. Makuthiwa ngicabanga ngilele. Ucabanga nike manje? Ile nto ocabangayo? Yeah, ile nto engiyicabangayo manje. Uma ungifonela manje uzoyiyeka. Kodwa shuthi wazi ukuthi ungiphazamisileke. Ngoba phela kusho kufanele ngiyiyeke le ngicabangayo. Kusho ukuthi ngakubuza into manje ngifuna ukukubuza nokuthi manje kunento engiyicabangayo ngiyacabanga nje bese ngikubuza kuzophazamisa into engiyicabangayo. Kanti nami mhlawumbe nawe khona nento oyicabangayo. Mina nje manje khona into engiyicabangayo. Angikwazi ukuhlala ngingacabangi phela. Kusho ukuthi bengikubuza uyangiphazamisa kule nto oyicabangayo. Ngizokuthola nini ungacabangi? Ngoba phela mase ngilele usumekile. Ngisumekile. Ubaba ucabanga kusho ukuthi noma sengicabanga ukulala. Manje ngifuna ukwazi ukuthi ngeke ngisakubuza lutho ngoba manje isikhathi angisitholi sakho ngoba ngeke usithole ngoba nami ngiyacabanga into eyinkinga phela kusho ukuthi kufanele ungiphazamise. Akekho umuntu ofuna ukuphazanyiswa. Cha manje mina ngeke ngikwazi ukubuza nami ngoba khona into engicabanga manje ngizothi mengikubuza ngiyeke le engicabanga ngibuze wena bese nami ngiyeke futhi le ngicabangayo ngiphendule wena. Ngeke uzongiphazamisa phela uma ngiphendula mina manje mengiphendula ngithi ngiyasho nami khona into engicabanga. Kanti ucabanga ukuyeka nini? Mawulele. Mengilele ngizumekile. Ngilala ngicabanga ngipapa befuna ngiqhubeke le cabanga ukuvuka check isikhathi engisho ukuthi ngeke manje ungiphendula uzobe yangiphazamisa ngoba nami khona into engicabangayo. Manje ngiyacabanga ukuthi methi ngiyakubuza namhlanje khona into ecabangayo. Ungacabanga ukuthi bangithulile mase uthi kufanele ungifonele ngoba uyangiphazamisa ngiyacabanga. Kule nto engicabanga. Phela ngeke ngize ngiyenze into ongayicabangile. Mangiphuma la manje ngicabanga ngithi angiphuma. Mama ucathi uvele waphume ngacabanga. Hayi futhi ngeke ngikubuze ngoba nje yabo mengikubuza kuzophazamiseka mina uma usungiphendula. Ngoba futhi nakusasa ngeke ngize ngithi ungibuze kusasa. Nakusasa ngizobe ngicabanga. Angakubuza. Usho nje ukuthi ngingasakubuzi ke manje. Ukuthi manje khona ungasacabanga ukungibuza. Ngenza ukuthi uma ungiphendula ufuna wazi ukuthi uyangiphazamisa nami khona engicabangayo. Bonke lento engicabanga. Uma ngikuphendula ngiyakuphazamisa. Cha ngeke phela ngeke ngibizwe wena. Uthi mangiphendula ngiyakuphazamisa. Cha nami
ngiyacabanga ngithi khona into engicabanga manje angifuni iphazamiseke manje uma ungiphendula ngeke ngiyazi nami ngizoyithini la ngeke ngize ngibuza manje ngikubuza ngizokuyeka ungasho ukuthi asisakhulumisani ngoba manje khona into engicabanga yabo nami khona ngicabanga ngeke ngihlalela ukuphazamisa wena shothi ngiyeke into zami okay ngeke asiqhubele umsebenzi ngeke ngisakubuza manje kodwa bengifuna ukukubuza noma manje ngiyacabanga manje ngiyazibuza uma ngizophazamiseka ngiyazibuza uma ngikubuza ngiyeke nento engicabanga ngibuze wena ngizophazamiseka into eyinkinga manje uma ungiphendula uzongiphendula isikhathi ngisacabanga shothi ngiyakuphazamisa ayi ngeke siyeke isivalelwano semali wasiyeka sikhona mabudokotela isivalelwano semali sithanda ukujula ke wasichaze masizokwakhela isivalelwano kufanele uthole ithini okay lokudla okay ungaya nje store uthenge lelo thi nje ngabe mhlawumbe ubhontshisi noma kodwa kube yinto ephekwayo okay ungalithengi mhlawumbe lamapetshisa akube into ephekwayo uyalithatha ke lelithini ufike ulivule ngombese ngale ndlela olivula ngayo ebese uchithe konke ukudla okay uluwashe uluwashe nje libe clean mawuqeda ukuliwasha usuzo ngitholela u10 rand all right uthole u20 rand okay uthole u50 rand okay uthole u100 rand bese uthola u200 all right ibo 5 leyo mali bese uyifaka khona la kuleli thini sikwakhela isivalelwano semali okay uyifaka kuleli thini leli ebese uphinde futhi usitholela usheleni 10 cent uzobona uzowutholaphi u10 cent uphinde uthole u20 cent okay uphinde uthole isihlanu hlaba idatha babengazi abanalo isihlanu noma isihlanu ayangeke mina ngicabanga ngokucobezela kwesitulo sehash la ke yebo phela secazimula kangaka siphuma lapha sinyuka ngomkhono wejezi akasifundi hayi ngeke isho kahle wena ukuthi isihlanu noma lento ukuthi isihlanu nje mina isihlanu ungagcizeleni ngakuzongazwakali kahle kodwa vela bezwanga u50 cent u50 cent bese kube ishumi 1 rand bese phinde utholele u2 rand okay bese usitholele u5 rand all right okay excuse me bese usuyayihlanganisa ke le mali uyifaka futhi phakathi uyifaka konke kuleli thini uqale ngale yamaphepha usuzofaka ke manje le eshintshekile okay uyifake futhi khona phakathi bese sekufakele khubalo hayi ngeke umnotho ongapheli akuphumi lutho isivalelwano lapha isivalelwano phela into engenile ayiphumi ngiyazi okay mawufuna ukuprove lokho awufake phela umunwe lapha kulesi hayi thenga iplaster kuqala uzofaka kuleli thini lele kade ulisike umbese thenga iplaster awufaka umunwe lapha ubona uzobe unjani thenga amaplaster hayi iplaster thenga amaplaster wabeke la bese ufaka umunwe kulethi ndafishe kulethi nakade uvule iplaster funeka bese kulungisa ngoba uzobona umuntu uzobunjani uzobuya sowucwanza sowubovu akuphumi lutho yabona ngayithi thini livaleka ngesikhathi ufaka kuna le yanto ke umathebathebane engene kanje ngesikhathi uthi uyalayo uthi ngiyalimala la isivalelwano leso lento izivalelwano iyini isithwalo iyini kahle yinto leyana yokunotha esiyakhela abantu into yenhlanhla yokunotha nje ukuthi umuntu ashintshe impilo kuyena okay kusuke nje kuzoshintsha impilo sokuyenza ngo12,000 ngiyenza ngo12,000 ngimenzela ngo12,000 umuntu lethini ungakwazi ukumthengela wena umthumelele sekuphelele noma kufuna azithengele yena wenza kanjani kahle ngeke ngikwazi uqoqa amathini akaqoqelene uyena uzokwenza lento engithena uzosho ukuthi baba Mavuso ngiyawufuna umsebenzi wesifadela yena akathola ama coins athole imali eyiphepha thola ama coins uthola imali yamaphepha bese uyahamba uyothenga ubhontshisi noma la fish lelo ozolithenga kodwa kube into ephekwayo mase sokwenzile wonke uyasho baba Mavuso sengiziqoqile lezi zinto lezi sengizokuthumelela ke manje ikhubalo ke manje okay so uyokwakha isifalelwano ke manje ube nesifalelwano sakho
Isithiyo se-jackpot senziwa ngo-Thursday kuya ku-Sunday uthini kubantu? Sikhona isithiyo se-jackpot bokudokotela. Sikhona isithiyo se-jackpot. Angifuni ukuthi leyanda angifuni ukuthi uyidlale. Ayiyeke leyanda iyeke. Idlale ngoLesine. Okay. ngoLesihlanu ngomgqibelo uyivale ngeSonto. All right, 4 days kuphela. 4 days nje kuphela. Okay. Mawusebenza ungayidlali. Idlalelana. Idlale wena ngoLesine. ngoLesihlanu. Ngeke ngayishaya jackpot. Ngeke ngayishaya kulezo nsuku lezo. Zivumile. Zikhandiwe zime kanje. I-jackpot ke leyo. Uthi ufuna 1500. 1500 nje ngikwenzele ushaye jackpot. Ukusho lento yinhle kubantu abagembulayo. Kakhulu kahle ngakhele bona abantu abagembulayo. Okay. Ngakhele bona abantu abagembulayo lapha yana. Imfumbe yemali ukhipha ngo-4000 uthini kubantu? Imfumbe yemali u-4000 kuphela. Imfumbe yemali siyakwakhela ke mangikhuluma ngemfumbe angikhulumi ngekhowe. Okay. Ngikhuluma ngemfumbe. Ikhowe ngathi sambulela. Imfumbe into eqoqile eme kanje. Ivukile. Ivuka la enhlabathini. Hayi uthi ivukele. Ngeke lo wena. Uleke khala njani ngiyabona ukuthi ngeke ufumele ngeke. Mayihane usithi ngiyibambele yona nje ngiyikhothela yona. Hey abantu besifazane yabona into okukhotha abafikile nayo. Angibazi bayitshela ba futhi mina lento. Hey mnandi kanjena hayi uci. Abazwaka. Usaphumile nabo boshuthayo bezoshutha. Ngithanda kakhulu. Akekho. Uthi imfumbe ibe kanje. Inomsuka ongaka. Ngiyayithola imfumbe nomsuka kade wekhowe. Ayilingani umsuka wekhowe uyimsuka wekhowe. Njobe usuke nje umsuka wekhowe. Ake sibuyele la emfumbeni. Nansi imfumbe uyamnika umuntu lo muthi wemfumbe. Ngiyamnikeza umuntu umuthi wemfumbe ebese yena afunakala agadeke ngoba imfumbe ngokuyithola noma kanjani. Ithole. Ithole ebese usho ukuthi baba mavusa imfumbe sengiyitholile bese ngikuphuthumisela noma futhi ungawuthatha umuthi ube ngakuwena ngoba fanele ukuthi uma uyithola ube soyikhanda. Funa ukuthi ngoba itholakala la kudlalela khona nje le ndawo le kumila khona amakhowe. Akuyona noma ikuphi uyazi ke nawe ngakini indawo zangakini ukuthi ilapha ekujwayele kumila khona la kumila khona amakhowe uzoyithola imfumbe. Iqhamuka nje kanje yona eceleni. Ifike iqhamuke yona ayivuli. Okay. Ithi nje iyabumba ime kanje. Okay. Uma ngitholele imfumbe ngibe sengikhandela ke. Utha umntwana longiso 4000. Ngo-4000 nje kuphela ngikwakhela. Sinike inamba khehla abantu abazokuthola kuyona. Inamba engitholakala kuyona ithi 062 322 8297. Baba Mavuso siyabonga kakhulu namhlanje usiphathele imisebenzi obeza ukuthi imfumbe yemali. Siyathobeka. Siyabonga kakhulu.